Safa phela isizwe simnyama Safa isizwe saba Kamula mola Hani bonke lizwe Wemhaye wemolo Safa Kulukudu kusenguye uqhawekazi intombi yakofuza uMapholobo uMashiya Mahle angihambi ke ngedwa yena namuhla ngihamba nenkondlo kaNomthandazo esihloko sayo sithi Nonkululeko by C Makhanya uNomthandazo uzositshela ngenkondlo ethi Nonkululeko. Uma sibuka ke lehloko esithi Nonkululeko sicabanga igama lomuntu wesifazane ngoba phela ononkululeko kuvame ukuba amagama abantu besifazane. Ake sizweke ukuthi uMakhanya uthini kuthina ngononkululeko nangeqhamuke sethi nonkululeko asambeke mlaleli. Nonkululeko ntokazenhle kade ufunwa nkalo zonke imilomo ingavalwa ngawe. Ufunwe ezintabeni nasemaweni, ufunwe emagqumeni nasezigodini, namhla ufunyenwe ntokazenhle. Nonkululeko ntokazenhle ufunwe ngaphesheya nanganeno wafunwa kuyo yonke iAfrika wafunwa kuyo yonke iAsia wafunwa kuyo yonke iEurope wafunwa kuyo yonke iMelika. Nonkululeko siphalaphala sika-Afrika ukufika kwakho kuletha intokozo yesula izinyembezi zeminyaka namhla sisina umphiqiko sishaya indlamu sicwaye umcwayo sisina umphendu sisina umqokozo. Nonkululeko ntokazenhle ulindwe ngokukhulu ukubekezela ulindwa abaneweni bozalo baguquka imlalandle kwezinye izinkalo bagqoka izinxibi kwamanye amagquma baguquka iziduli zaphakade kwelemiphafa. Nonkululeko ntokazenhle ukufika kwakho kufana noqhamuka kwenhlavu yelanga ewukukhanya kwaphakade. Ubukhona bakho buletha ukuhlabana okuyosala kungumlando waphakade. Nonkululeko ntokazenhle uzela unokuthula sethaba wazala unontuthuko sethaba wazala unobuhle sethaba wazala unolibambiswano sethaba phila njalo ntokazenhle. Nonkululeko ntokazenhle mana njalo kuleyo nqubo qhubeka njalo kuleyo migomo unolicwasano mfaka inhlanakazela unoliphithano mkhomba indlela unomaqilo umfundisi isifundo. Hayi ngiyayizwa lentokazi uNomthandazo uMakhanya uyakhuluma kakhulu lana ngononkululeko. Uthi nonkululeko ntokazenhle ubiza unonkululeko lapha kwistanza 1 kwistanza sokuqala. Uthi unonkululeko uyintokazenhle uyintombazane enhle. Uthi kudala bemfuna usikade ufunwa ngalo zonke uthi bamfune kuyo yonke indawo. Imlomo ibingavalwa ngaye ngoba bebemfuna bebehamba befunisela ngaye ukuthi animbonanga unonkululeko sifuna unonkululeko animbonanga unonkululeko. Ufunwe ngisho ezintabeni nasemaweni bamfuna emagqumeni nasezigodini. Namhlanje utholakele nonkululeko ntokazenhle. Uthi nonkululeko akukho la ungafunanga khona. Imlomo ibingavalwa ngawe sihamba sifunisa sithi sicela ukubuza ukuthi ubani oke wambona unonkululeko. Uthi sikufune ngisho ezintabeni sakufuna ngisho nanganeno. Siye ngisho emagqumeni nasemgodini sifuna wena nonkululeko. Kodwa ke siyajabula namhlanje ngoba sikutholile nonkululeko ntokazenhle. Uthi lapha yana uNomthandazo kustanza 2
Nonkululeko ntokazi enhle usaphinda futhi uncoma ini ubuhle buka Nonkululeko. Uthi bamfune ngaphesheya nanganeno. Sebebuya ngisho phesheya kwezilwandle overseas ukofuna ubani uNonkululeko. Wafunwa kuyo yonke iAfrika uNonkululeko. Wafunwa kuyo yonke iAsia. Wafunwa kuyo yonke iEurope. Wafunwa naseMelika. Babala zonke indaba abazihambele befuna ubani uNonkululeko intokazi enhle. Bathi Nonkululeko wena wisiphalaphala sika Afrika. Isiphalaphala umuntu wesifazane omuhle. Bambiza ngesiphalaphala sase-Afrika uNonkululeko. Uthi-ke ukufika kwakhe sebuyile. Kulethi intokozo kuyinjabulo. Sijabulile kakhulu ngokufika kwakho uNonkululeko. Le njabulo isule inyembezi zeminyaka besikhala minyaka yonke. Sihamba sikufuna yonke indawo sifunisa nimbonanga uNonkululeko, Nonkululeko. Namhlanje ufunyeni. Ukufika kwakho kuletha intokozo. Yesula lezo zinyembezi zeminyaka kade sizikhala. Namuhla sijabulile. Sisina umphiqiko. Sishaya indlamu thina amaZulu. Sixwaya umncwane. Sisina umphendu. Sisina umqokozo. Babala lonke uhlobo lomdanso akade belenza bejabulela ukufika kwabani kwaNonkululeko. Babala lana babala imphiqiko, babala indlamu, babala umncwayo, babala umphendu, babala nomqokozo. Yilo uhlobo lomdanso kade benjani belidansa befuna uNonkululeko. Bejabulela ukufika kukaNonkululeko. Bathi Nonkululeko ntokazi enhle umuhle Nonkululeko. Yazi ubulindwe ngokukhulu ukubekezela. Akekho kade ngakulindelanga wonke umuntu bekulindile. Bese kubheke ngabofu sikufuna yonke indawo sithi uzoqhamuka. Ulindwe ngisho abanewenu bozalo ngisho abafowenu bebekulindile. Abanye bagqoka imlalandle, baguquka imlalandle kwezinye izinkala, abanye bebelala ngisho endle befuna wena Nonkululeko. Bagqoka izinxibi kwamanye amagquba, begqoka izingubo eziningi, benzela ukufudumala ezintabeni beyobheka wena Nonkululeko. Abanye ke baguquka iziduli zaphakade kwelemiphafa, abanye bafela khona entabeni beyofuna wena Nonkululeko. Imiphafa isihlahla uhlobo oluthile lwesihlahla olubizwa ngomlahlankosi. Lesihlahla lesi kuthiwa umlahlankosi sivame ukusetshenziswa uma ngabe kuyolandwa umuntu oshonile eshonele ngaphandle kwasekhaya esezongeniswa ekhaya. Uyayangeniswa ngalesihlahla ke ekuthiwa umlahlankosi lana mebethi kwelemiphafa kushuthi la khona izihlahla eziningi zani zemlahlankosi. Sidlule siye kwistanza ses5. Bathi Nonkululeko ntokazi enhle. Yazi ukufika kwakho kufane nokuqhamuka kwenhlavu yelanga. Bafundi akekho ngalijabulela ilanga. Uma kuphuma inhlavu yelanga iza nokukhanya, wonke umuntu uyavuka, wonke umuntu uyajabula. Ingakho ke lana umbhali ethi ukufika kwaNonkululeko ukufanise nokuqhamuka kwenhlavu yelanga ejatshulelwa noma ubani ngoba yona isike ukukhanya kwaphakade. Ubukhona bakho busho ukuhlabana. Njengoba usufikile Nonkululeko kusho ukuthi thina sesizozuza okuthile ngokukhona kwakho okuyosala kumlando waphakade. Kusho ukuhlabana okuyosala kuyini kumlando waphakade. Sizozuza okuthile ososola sikuphethe ngezandla kube umlando waphakade enhlizweni zethu. Uthi Nonkululeko ntokazi enhle lapha ya kwistanza ses6 ses6. Uthi Nonkululeko ntokazi enhle. Yazi wena uzala unokuthula sethaba. Wazala untuthuko sethaba. Wazala unobuhle sethaba. Wazala unolubambiswano sethaba. Ngakho phila njalo ntokazi enhle. Ubala izinto ezikhiqizwe noma ezizalwe ubani uNonkululeko. Ukufika kwaNonkululeko kube khona ukuthula ezweni lonke. Ukuthula ukuba khona kokuthula ezweni kulethe ini intuthuko ebesingenayo.
Ukufika kwentuthuko kwenza kwaba kuhle emhlabeni wonke jikelele. Kwaba khona ukubambisana, kade kungekho ukubambisana engakafiki uNonkululeko. Uthi-ke phila njalo Ntokazenhle, mana njalo iphila Ntokazenhle Nonkululeko. Uthi Nonkululeko Ntokazenhle lapha kwistanza sokugcina. Nonkululeko ima njalo kuleyo nqubo. Qhubeka njalo kuleyo migomo. Siyazi ukuthi kunemigomo nemibandela. Siyazi ukuthi-ke manje wonke umuntu usephila ezweni lenkululeko. Sonke sikhululekile. Akekho umuntu ozocwasa omunye. Akekho umuntu ozobandlulula omunye. Sonke siyalingana. Ngakho Nonkululeko Ntokazenhle yima njalo-ke kuleyo nqubo. Uqhubeke njalo kuleyo mgomo. Unocwasana umfaka inhlanakazelo. Lo zocwasa abanye mfakele impama le eqhamuka ngemumva. Bese kuthi lo phithanisa izinto, odidanisa izinto, umkhomba indlela uthi akusona isikhathi sokuphithanisa izinto manje la. Sikhululekile siphila ezweni lani lenkululeko. Bese kuthi loza nobuqili, ozenza iqili, ozenza ukuthi uhlakaniphile, mfundise isifundo. Ngoba manje sesiphila phi ezweni lenkululeko. Kumnandi ukuphila ezweni lenkululeko. Ukufika kwakho Nonkululeko kuletha ukuthula, kuletha intuthuko ezweni, kwaletha ubuhle, sibambisene kuyimanje. Kumnandi kudelile ezweni. Nonkululeko Ntokazi enhle. Yazi mfundi, uma uyibheka kahle lenkondlo uzoyibheka ngomqondo sobala, ngokubheka isihloko sayo inkondlo esithi Nonkululeko. Uzothi mawucabanga nje ngomqondo sobala, uzocabanga ukuthi kahle kahle uNomthandazo lana ukhuluma ngani? Ukhuluma ngomuntu wesifazane omuhle. Nange embiza ngentokazenhle, nange ezethi uyisiphalaphala sika-Afrika. Akekho omuhle odlula yena uNonkululeko. Ngakho-ke uma uzoyibheka ngomqondo osobala, uzocabanga ukuthi-ke vele uNomthandazo lana ubekhuluma ngentokazi enhle ogama layo kunguNonkululeko. So le ntokazi ibikade ihambile ekhaya isikhathi eside, beyifuna ndawo zonke, belala endle, beyifuna emgodini, beyifuna emagqumeni. Ukufika kwayo-ke intombazane lena kuye kwajabulisa wonke umuntu, waba nokujabula. Abantu baye kukhala bekhalela ukuthi bafuna ini? uNonkululeko. Lana-ke imbongi isivezela ukuthi ukufika kwaNonkululeko kulethe ini? Ukuthula. Siyesa kwaba nokuthula nenjabulo emva kokufika kwabani? kwaNonkululeko. Kodwa uma sizoyibheka ngomqondo ojulile, uma sibheka ukuthi kahle kahle lenkondlo kaNomthandazo uma ethi Nonkululeko ukhuluma ngani, siyathola ukuthi kahle kahle lana umbhali akakhulumi ngentombazanyana ebizwa ngokuthi ubani? uNonkululeko. Kodwa lana umbhali uzama ukusitshela ukuthi inkululeko kuyi-freedom siyifune emazweni amaningi. Abantu bebeyilangazelela iminyaka eminingi inkululeko ngesikhathi sobandlululo. Abantu beshawa befa kukubi ezweni. Ngokufika-ke kwenkululeko manje sesinjani? Sijabulile, kukhona ukuthula ezweni, kunentuthuko, kunobuhle obumangalisayo, kubanjiswene. Ngakho-ke uthi phila njalo kuleyo mgomo yenkululeko. Wonke umuntu ufanele ukuphila ezweni lani lenkululeko. Akekho umuntu ozobandlulula omunye, akekho omunye umuntu ozozibona ukuthi ungcono kunomunye. Sonke sinjani? Siphila ezweni lenkululeko. Ngakho siyathola-ke lana ukuthi hayi khona kahle kahle lenkondlo ikhuluma ngani? Nge-freedom. Ikhuluma nge-freedom. I-freedom kudala beyizabalazela okhokho, kudala beyizabalazela obabamkhulu. Ngakho ukufika kwayo le freedom kuye kwaletha ini? Injabulo. Kuye kwaletha ini? Ukubanjiswana. Kwangathi kufika inhlamvu yelanga. Ngoba ngenkathi kusenesikhathi sobandlululo abantu abamnyama, indle emnyama bebefa bebandlululwa. Kunzima kakhulu. Ngakho-ke uNomthandazo lana usivezela imiqondo emibili, umqondo osobala kanye nomqondo onjani? Ojulile. Umqondo osobala sizothola ukuthi umbhali angathi ukhuluma ngani? Ukhuluma ngoNonkululeko kuyintombazane. Kodwa uma sesingena sijula kuyona inkondo siyathola ukuthi hayi khona akakhulumi ngentombazanyana, kepha ukhuluma ngani? Nge-freedom, ngenkululeko, ukuthi
iye yalindwa ngokukhulu ukubekezela, yafunwa kanzima, ifunwa ey'ndaweni eziningi. Ekugcineni bathe sebeyitholile inkululeko, nabantu kwabamnandi manje badansa imidanso bejabulela ukufika kwani kwenkululeko. Ngakho-ke indikimba okungumongo noma umgogodla wayo le nkondlo sothi yini, inkululeko, ngoba lana imbongi phela ikhuluma ngokubaluleka kokuthi bonke abantu emhlabeni baphile ngaphansi kwenkululeko, kuphela ukusaba kanye nokubandlululana. Uthi akekho ozophila ngokusaba, akekho umuntu ozobandlulula omunye, ngoba siphile ezweni lani lenkululeko. Ngakho umyalezo wayo le nkondlo uthi lana unomthandazo, uma ufuna into eyigugu kuwe kumele uyisebenzele, kumele uyilwele, kumele uyisebenzele kanzima ngawo wonke amandla onawo uze ugcine usuyithola. Buka ukuthi inkululeko ukuthi bayisebenzele kanzima kangakanani ukuze itholakale inkululeko. Belale endle behamba wonke amazwe, kunzima ngesikhathi sengcindezi, kodwa manje buka ukuthi ekugcineni ngokusebenza kanzima sibekezelele ukuthi ngelinye ilanga nathi siyokhululeka. Namhlanje sinjani, sijabulile. Namhlanje njani, kunokuthula. Namhlanje njani, kunentuthuko. Namhlanje njani, kunobuhle ezweni lonke jikelele, kunokubambisana nonkululeko. Isigqike sayo le nkondlo siyashesha, ngoba lana imbongi isitshela ngobumnandi bokuzuza inkululeko, isitshela ukuthi inkululeko iletha ithemba nentokozo kubo bonke abantu. Ngakho-ke isigqi sakhona njengoba kunokujabula, abantu bajabulile, bayasina, benza yonke into, kumnandi ngisho. So isigqi sinjani, siyashesha. Kanti ithoni eyokutusa ubuhle obulethwe yini, obulethwe inkululeko. Lapha siyathola lapha kwistanza sesithupha ukuthi yini elethwe ile nkululeko akade siyilwela kangaka ezweni. Ilethi ukuthula, yaletha intuthuko, yaletha ubuhle, yaletha ukubambiswana. Ngakho-ke ithoni-ke eyokutusa ibonga lobuhle obulethwe inkululeko kubantu abaningi abakade beyilangazelele. Ngakho-ke umoya wayo le nkondlo umoya wani wokujabula, ngoba imbongi iveza imizwa yayo yokuthokoza ngenkululeko noma yokujabulela isikhathi senkululeko esinjani, esiphila kusona. Ngakho-ke emhlabeni esiphila kuwona kumele ukuthi singabantu sibambisane, kumele ukuthi singabantu singacwasani, kumele singabantu siphile ngokukhululeka. Ungahambi uphile ngokusaba, ngoba siphila ezweni lani lenkululeko. Usho njalo lana ubani unomthandazo umntakamakhanya uma esitshela ngenkululeko. Uze uyagcizelela laphayana kwizitanza eziningi, siyabona istanza nestanza uleveza lo muqa owodwa oyimpindwa ale uphindaphinda, nonkululeko ntokazenhle, nonkululeko ntokazenhle. Siyabona ukuthi izitanza eziningi lana ziqala ngalo musho othi nonkululeko ntokazenhle, nonkululeko ntokazenhle. Lo musho uyimpindo ngoba ugcizelela ukuthi ukufika kwenkululeko kuyintenhle, kube yintenhle kuthina, ngoba manje sesiphila kamnandi, siphila ezweni lani lenkululeko. Ngakho-ke masiqhubekeni-ke njalo-ke sibambisane, kungabikhona ozocwasa omunye, kungabikhona ozophila ngokwesaba, ngoba siphila ezweni lani lenkululeko. Ngiyabonga kakhulu. Danko.